Kanti ngibona bane noma ngashaya ingoma engakanani akekho umuntu ofuna ukuba namali ezindlelani. Kanti ngibona bane noma ngacula ingoma engakanani akekho umuntu ofuna ukuba namali ezindlelani. Kanti ngibona bane noma ngashaya ingoma engakanani akekho umuntu ofuna ukuba namali ezindlelani. Angazi noma loshini wakithi uyabadida mtsheleli nguyeye lo mculo kwanhlamba kayingeni thina sishaya ingoma. Angazi noma loshini wakithi uyabadida mtsheleni nguyeye lo mculo kwanhlamba kayingeni thina sishaya ingoma. Kanti ngibona bane noma ngashaya ingoma engakanani akekho umuntu ofuna ukuba namali ezindlelani. Yakala ngoma kuyenzeka wenzakala nakuzathu kusukela abantu kuyenzeka wenzakala nakuzathu kusukela nakumphumile wathatha isikhathi eside uzakuyenzeka kanti ngibona bane noma ngashaya ingoma engakanani akekho umuntu ofuna ukuba namali ezindlelani. Yadlala inkunzi lahloma lamnyama ezulwini yenhle ezansi eningizimu nasenyakatho ngisho uJesu ekabambile abamvuma. Yangena inkunzi lahloma lamnyama ezulwini yenhle ezansi eningizimu nasenyakatho malavisto wamembambile abamvuma. Umuntu la imculo enakavuma umuntu omaskanda akavuma baze bavuma usufile konke abantu usulele obandayo. Umuntu la imculo enakavuma umuntu omaskanda akavuma sidalo baze bavuma usufile usulele obandayo. Yadlala inkunzi yangena inkunzi lahloma lamnyama ezulwini
icala line icala lingapheli yonke imnyama icala lingapheli kuyenzeka wendoda kuyenzeka mfowami khona kuyenzeka impela kuyenzeka icala liyamelele lingapheli kuyenzeka ngihlaba phezibenta benkulu kwelakithi umthwadlana emdletsheni isikole ngihlaba nempeza emnyama namhlanje indiyela aqasha indoda amaqedela idiliza yangaba permanent ngoba yangawufundelanga umsebenzi lathi ayitshala phanana kawena lalo ndawo kamina lo ashela tamela